Sanibonani babukele emakhaya, igama lami nguSihle ungene entweni emhlize. Ngithi asifikanga sigalelekile, siphakathi le emhlanga sizosakaza uhlelo olushaceke. Esingakamisho nanegama lazo kodwa ke into benginazo la ezinhle kakhulu ama-yellow bones osuka sambe mhlawumbe bazongisiza. Ani balibingelele bosuka sambe bingelela abantu emakhaya. Ukube inkosi moyo engcwele ngabe yayingemanga ngakithi ngakuwe sehlulekile Nkosi yami wimelo melo yelo Suka yabona into phakathi emhlanga ubani oyazi ukuthi sogijima ngaloshuni emhlanga ubani oyazi wafika uMaskandi wakwethu wafika uMaskandi mbuyele emakhaya abantu asebancane abadala bathi uMaskandi useyintweni uMaskandi uphakathi uMaskandi uyashisa ngani zakwethu aneke sithathe nisibeke uyafisa umuntu ukwazi ukuthi obani labesihlezi nabo basuka kuphi nomculo wamaskandi sezizulu sayi niyacwenga mina igama lami nguSimunye umuntu okazemeli bathanda into ongazi mibheke phambili mibheke emuva uma bela amakhulu angangokha mfuna kube nemamela amancane kanti incelisa emidlwane suka khalisa amabhakisho isuka le mbumbulu embo esigodini sasemhlanga mvula hayibo embo yebo okay umatshekezelo into ngomngoma bathi thula do into vele uyithulele nje qhambe ngoba isizocula kuphela isuka le emhlanga mvula la isuka khona esigodini sasemhlanga mvula phansi echobeni iphuza uswaca enzansi ngekhona hayi uzandile le wangoma osisibame ngihamba nabo siyalamana njengoba usibona nje okay isegazini siyayiphila ingaphakathi thina okay hayi siyajabula ke ukuthi sihlezi nani sithokoze kakhulu but ke mhlawumbe umunye uzoyibuza ukuthi njengoba nisuchazile zayo ukuthi ningosisi isikhathi esiningi kuba nzinyana ukuthi nisebenzisane ningosisi even athiwa nabantu abahlukahlukene but emndenini because kuba khona lokho nalokho awusithathe usibeke ukuthi kwenzeka kanje sinibumbane nibe ilento eniyiyona. Okay thina into esisiza ukuthi sibumbane ukuthi siyahloniphana ngoba inhlonipho mingekho angeke unize nikwazi ukuthi nibumbane noma kukhona nephutha siyakwazi ukuhlala phansi sibonisane okay la u1 no2 siswami awenzanga kahle sibonisane siqhubeke nempilo kuyile ngoba masingabambelana amagama futhi ngeke siye phambili. Munyu awungixoxele nisuke mhlambe bese seniminyaka emingakanani nibambisene emculweni ngoba ngiyacabanga ukuthi ngokuthola kwami isingaphezulu kwemithathu noma emihlanu iminyaka naqala. Mina ngingakhona iminyaka siqala uMaskandi. Maskandi soqala ngo2000. Phela ukuthi bengiwona ama-yellow bone. Okay. Ama-yellow bone siwaqale ngo2015. Okay. Siqala kuma-yellow bone sekuyithi ke laba. Phela ukuthi sisaphelele ngoba abanye balimala ngeyangozi siyoqala ishoni yethu yokuqala. Kodwa nje siside isikhathi mhlawumbe sina 5 years mangaphosa ismayelo bone manje noma 6 years. Hayibo. Yebo. Hayibo. Tshela mina Munyu again ukuthi ngoba ngathola ukuthi kwakukhona lenye ilungu lalikade likhona before mhlawumbe usithatha usibeke esithombeni ukuthi kwakubani kwenze kanjani ukuze nililuze lelo lunga njalo ngoba unanengoma yakhe lo muntu sayikala kamulandile ngoma siphelele sayikala kamulandile ngoma ujabula wethu waphenduka ukukhala kwethu ujabula wethu waphenduka ukukhala kwethu sasibaningi ujabula wethu waphenduka ukukhala kwethu kodwa wethu basala khona kodwa abanye bakubazeka sasizitsheluza ngeke sifike lasikhona manje Kwashuke kakhulu sengifikile la efanele bekhona sesifikile ke manje la podcast isimizile bathi affirmation kunjalo mntakama athi komhlaka ke manje lasinyathela khona engisho ukuthi bafethu amalungu alimalayo nje wasithi nje oza kwethu basala khona abanye bakhubazeke ngempela basala khona abawu2 kwakumsizi ka driver nosisi sasiqale naye iqembu
bese kuthi lo yedwa ngempela wakhubazeka ngoba kumanje nje ukhubazekile nje. So indlela eyempumelelweni inzima bafowethu. Ukube kusebuyile isikhathi samanje hlapane sawuqala umculo kwase sihamba isikhathi ngabe kuthiwa hlapane sathwala ngayo ngendlela ezisenzeka ngawo esikhathini samanje. Manje sesiyiqalela nje singayikhiphi nje i-album senengoma ezintathu. Awu kusiyami. Sabiza kuma-sat manje siyoperforma azange sifike empilweni. Yes. Yeah. Mbukele sekhaya angisakukhumbuzise nje uhlezi noSihle ungene into emkhize kanti njengamanje la ngihlezi nosuka samba umuthanda babiza ngama-yellow bone kukuwena kodwa uyayibona siyipatsha lezi. Okay, ngiyakhumbula ukuthi from 2003 uma ngaphosisi naqala ukucula, right? 2003 2002 or 2003. Siqale ngo-2000 kodwa ama-yellow bone sokhipha ngo-2015. Okay, benisebenza noVumile ngiyakhumbula uVumile Mngoma. Anisibeke esithombeni kube njani ukuqala nisebenzisana naye ngoba yena ubesevele esenomaka ubekile endibeni. Into engayisho kube mnandi kakhulu ukusebenza no-anti ngoba ukube wayengekho nathi ngaba sikhona ngoba into eziningi sizifunde lapha akaVumile Mngoma. Angithi na kumfowabo kababa wethu. Okay. So u-anti wegazi waseceleni uma kushisa impepho sisonke yebo. So nje into esiyincelebeleni kahle kahle kugogo kumawabo ubaba no-anti ubukhulu wethu uyigaba. Yes, bakhula nabo besime ingoma nathi safike nathi sangenela lapho niyintombi zikaVumile. Yes. Sasaphela ngoma sabela sazosaba yintombi kaVumile. Yes. Sasaphuma nathi sizakhela umuzi wethu eceleni hayi sosuka samba ama-yellow bone. So manje nginibiza ngubani osuka samba noma-yellow bone because kunokudide kwakhona. Igama manje kahle igama ebekade sibizwa ngalo kuthiwa osuka samba. Nginekhampani ithi osuka samba. Kodwa manje ngenxa yale ngoma lethi imelomelo yelo abantu bavele bathi ama-yellow bone. So leli gama leli losuka sambe sesilisebenzisa kakhulu ekhampanini. La kuthina nje sesi ama-yellow bone impela ngoba ilona impela olibona ukuthi cha impela liyaphambili abantu bathanda lona. Ungixolele mhlambe uma ukuthi ngathola information wrong but ngake ngathola ukuthi engazi elitha yellow bones nalithola kumsakazi uTshatha. No. Elosuka sambe saqala nje uTshatha ngoba mhla sisenza iqembu losuka sambe siphuma anti sasingaso zibiza ngani yebo manje saqala njengoba nje nami ngisazama ukuyibona nawo ungakazi ngingazi zosiba bawuyinte njengaleyo nje. So usethi hayi nosuka sambe beyintokazi ngoba enibona ukuthi cha nibasha wathi hayi nosuka sambe. Okay. Hayi-ke siyajabula ukucacisela ngoba abanye abaningi bebenakho ukuthi hayibo wosuka samba-yellow bone baqanje uba njalo kodwa siyabonga. Nakuke seningenile emculweni-ke wonke umuntu uyazi ukuthi ayikho indlela oyihambayo ingabi nokwehla noma ukwenyuka njalo. Anisitsheleni ukuthi seniphumile-ke esandleni saVumile seniyayimela manje lube njani uhambo niqala njena nirekhoda ingoma yenu yokuqala nihamba nize nifika la nikhona? Cheke kade uthula ngibona ngizomsiza wesayigcwele igospel. Hayibo, okay kodwa ngalana umuhle uhambo lethu kule ndima Maskandi beluba lula phinde lube nzima. Ayikho indlela yake yabalula yake ngaba nameva empilweni. Ngisho athiwa usebenzaphi kodwa kuba khona umzimba kuba khona endleleni kakhulukazi njengoba sabantu besifazane thina kenzeke ngithola ukuthi angiqasheki ngendlela efanele kuze kube uyalwa-ke nawe phela ngendlela olwa ngayo. Hayibo uyazi ukungena emlonyeni njena ngoba impela lento bakhuluma ngayo bathi iyenzeka lento uthi ngempela nina njengoba na iqembu labantu besifazane ukuthola ukuthi manje sizofanele mhlambe nigwaze okanye nisebenzise imizimba yenu ukuze nithole ukuqasheka kuma-event organizers ngoba zikhona iy'nkulumo njalo ey'velayo ukuthi kunendlela ey'thize ey'sinyusayo engalungile. Thina-ke vele inhlambi esithuka ngayo-ke leyo. Ngingasho ukuthi uma bekuthuka ungabalaleli wena enza lento oyiphiwe uNkulunkulu wenzisise yona. Thina esisizayo kuma-yellow bone sizokuthi si-clean siya-perform stage siyacula. Yona nto esisizayo engayitshela abantu-ke leyo ayikho enye engale kuyenzeka uqondane nabantu abanjalo besilisa kodwa wena kumele ube strong wena ntombazana
Ngiyamuzwa. Munyo niphula ukudleka kanjani entweni enjalo because manje kufanele nibe strong ngiyamuzwa kodwa ngifuna ukuzwa ukuthi nenza kanjani. Niyawukhansela lo mcimbi niwushwebe lo 40,000 ezokhokhelwa wona noma nithi hayi sizocompromise. Into ebalekile ukuthi ufuna uzazi ukuthi uphumaphi. Okay. And indlela okhulise ngayo injani. So thina into esikholela kuyona ukuthi uyasicasha bawusidinga uma ungasidingi uyasiyeka. Ukuthi uzothi uzofuna intombazane ukuze usicashe uma ungayitholanga ke ngeke washo usicashe siyeke ke ungazi usicashe yabo ayingcengane ke masekuyiwa ngalapha ngoba umsebenzi lo yinhloko ngoba umbuzo wami uthi uma ukuthi ngiqashwe umuntu wesifazane uyena ufunile nokulala nami umuntu wesifazane ngoba phela isikhathi esiningi abantu besifazane mama beqashiwe thwane shuthi ikhola nomuntu wesilisa uma eqashwe wesifazane shuthi benze njani nalo wesifazane udlalo eredweni udlalo umuntu wesifazane udlalo wesilisa kuthiwa hayi njengoba usibizile sizothi wakhona nje othandana nawe ngene entweni kodwa ngosiyami abantu besifazane bahleze bethola umunzima hayi kodwa ngajabula mina abesifazane bahleze bengathembekile kubantu besilisa nje ngifuna uyazi kanti nabo abantu besilisa noma beqashwa abantu besifazane okusho nathi funa sithi nathi uthi imqongile le yanto ungazi le yani yabo no hayi ngiyakuzwa inzima kanti abantu besifazane vele umculo wabo ngazi manje abantu bebe ungathandeki kubaqasha mabuye kwehlabene siyakweneneza sazi babe bangabaqasha abantu besifazane kanti bafethu nathi phela yimbi lonto ngoba sondla imindeni yes mbukele emakhaya ngisakhumbuzisa sisahlezi nawo mayelobhoni osuka sambe intokazi zale Embo nangu umuntu uthe usuka Embo Imbo inkulu nami ke indabuko yami ikhona Embo njengoba ngwakamkhiza nje uchabuye ihlala ukuphela okay Munyo asibuyeleni bosuka sambe engxoxweni yethu uyayiveza indaba ukuthi kuba nezinselelo but umuntu mabe ngawudinga umsebenzi wenu kusho ukuthi anganiqashi okay ninza njani ke uma ngabe senithola ukuthi okay lo muntu lo ufisa ukuthi senze one mhlambe namreporta somewhere noma kuba into yenu nje enihlala nayo inidle ngaphakathi ukuthi awu sawushoba umsebenzi ngoba asikwazanga ukuthi sifeze izifiso zomqashi into engingayisho oyintweni kulezo zinto ezinjengalezo akekho umuntu oreport umuntu nokuthi ke asinayo lo nhlanhla ngicela ukulala nalento ukuze nginiqashe inhlanhla engasilandele kakhulu leyo thina kahle into esiqashwa ngayo kakhulu kazi imisebenzi yethu ngoba sizongena estage sizoperform sizongena estage sizobe sihlanzekile yes sizoculela sizoperformela sizokwenzela into eyifunayo afike ke nomunye umhlelo omcimbi afika abuke lonto asinayo kakhulu lenhlanhla ukuthi manje ngifuna le ntombi ukuze nginiqashe angifuni ukudlala ngabanga abahleli bemcimbi ngithi hayi bashela this and that asinayo ke leyo nhlanhla hayi ke siyabonga kakhulu ukuyicacisa leyo Munyo again awutshela abantu ukuthi njengoba nje seni kuleli zinga enikulona ngiyakuzwa ukuthi niyacula njalo njalo kodwa mhlambe nabantu abakholelayo esintweni ngoba ngangathola ndlebenye ukuthi utheke umuntu uzothini awusho wena ngoba umakhosi mbukele sinesangoma la siyakholelwa empefeni ungasho ukuthi iyasiza kakhulu lonto ukholelwe empefeni imali ubizo lokungena emadlozi ngisho kahle noma lifike nini kuwena because mina 2009 uphothula so kahle manje umakhosi nje ogcwele ongashoda indawo mhlambe ke ngingako nje into zenu zikhazimula zikhaya njengoba mhlambe impando yabanika odata awugaye ekhaya kanjani ngoba phela ugala njengoba umakhosi nje ngeke ukuthi thina sikholelwa kakhulu emthandazweni yabo nje lamanzi lawo sikholelwa kakhulu emanzini sikholelwa kakhulu olwandle yabo so abanye abantu bangaze bathi amayelobhoni ayaloya thina siyakholelwa emthandazweni ngo-12 thina sisuke singalele thina sisuke sithandaza yabo so nje hlapane ukusebenza kwabantu nabathumela izinto
thina uzosifica thina sisemkhulekweni sithandazi yabo sikhulelwa kakhulu emanzini ukuthi ayasiza kodwa sikhohlwa ila siphuma khona ukuthi phela kunala abantu abadala yabo konje zalo mongameli ubaba umongameli asini ingoma yes umongameli awuchaza umongameli kanjani ebandleni sikhule ngenkolo I know kuyakunikeza isomo esiqhamusa ubungani sho nje isonto into esibisekhaya into ezizalwe vele sizalwe kuyona sakhulela kuyona nathi saqhubeka lapho yabo umculo sifunde lapho okay esontweni ngani sebancane igesi sebancane mina esontweni ngangicula weqengelela njengana manje esihamba phambili nje ngicula lamakhwaya lawo yabona yes so nje ewina futhi imali izela Chomo wisono sam hayi ngiyaneza bese nasiqhubeka bo angisibelithula ukubonisa ukuthi nje akithi iwe babe injabulo kahle hle mhlawumbe ke mesiqhubela phambili e-studio niyangena e-studio niyaphuma kumnandi kunjalo nishaya ama-hit phambilini kwakuthiwa isegoli iy'tulo ezisharpu ongakwazi ukungena kusona ukhiphe i-hit nani nisasenawo lo mqondo noma sezikhona vese eThekwini sisebenze kakhulu eGoli Melo Yelo nje sikhiphe eGoli turn around sokhiphe eGoli ohlonipha sawukhiphe eGoli Thununu sawukhiphe eGoli sasithi ake sishintshe ukwenza kwesibona kwakunjalo kunidrainer like ukugibela njalo uyabona ufuna uhlukana nemali yangempela ngoba njengoba sabantu besifazane singakwazi ukuyishayela insimbi ufuna uqasha umuntu webass umuntu ka-lead umuntu we-keyboard umuntu we-hosting yacabanga funeka indawo zokulala funa ukukhokhela istudio so sake siyabona ukuthi ake si-check-e eThekwini ukuthi isiphi istudio esingasilungela sathi ukuyi-check-a-ke kodwa-ke ake sithole sesibonayo ukuthi ake lesi-ke kuyasebenza uhambisana nathi so since senilokhu nisebenzisa iy'tulo zaseThekwini usungasho nje mhlambe sishaya ama-hit o-1 o-2 o-3 yabona nje siqale kusona nje ayi angifuni uqamanga usamnandi nisahlezi kahle umbukeli angiphinde ngikhumbuzise igama linguSihle ungene entweni Mkhize sihlezi nama-Yellow Bones usuka sambe beyintokazi uyayibonela wena usho mina ziklini uyayibona ukuthi zinhle zinjani lezintokazi angithembise ke ukuthi sizophinde sibuye in the short sithathe short break nje encane sophinde sibuye stay tuned